And uNkulunkulu amangala ukuthi mara lo muntu uyithola njani? No, akumangala uNkulunkulu, ubuze mara uyithola njani lento ayitholile if angazange honorishe uNkulunkulu. Oh, I'm coming to that. And God spoke this words. What makavela athi, "Hey Zankeu, come down, I'm going to your house. Let's go to your house." Bathuka bonke, uyendlini esigebengu. Kanti into emenze uNkulunkulu, yazi wenzeni? Ithi ngikhulume nama business people. UNkulunkulu bheka inhliziyo yakho ukuthi uNkulunkulu mawungangipha le tender. UZanke uyisoni, ugebenga abantu, mara uya kuye uNkulunkulu ngoba unalento ayibhale kuverse number 8, athi, "uNkulunkulu mawungangipha ithuba, labantu engibarobhile ngibuyisela imali zabo ziphindwe kayi-4." Imali akayikhiphanga, but God looked at the motive. God can only bless ungakhiphanga mali, but umkhombisa imotive ukuthi, "Baba, uma unganginika le tender le, ngiyazi yamamiliyoni eyi-1 million izoya endlini yakho." Athi uNkulunkulu, "I'm blessing you because the motive is right." Kona uke wangitshontshela, wangonela, but ngoba what is uthini Zakhe? Uthi, "Mina uma unganginika imali, mina ngisho mina lo, uma unganginika imali uNkulunkulu, uma unganginika ithuba." In fact bengashodi ngamali ngoba sekatsotsile waba right. Khona abantu abatsotsa babe right, but angakhohlwa, akhohlwa ukuthi, "Hey baba, ngiphe ithuba, ngiphe ithuba ukuthi at least ngiphe ithuba, ungangibulali, ungangimosheli umsebenzi wami. Ngiphe ithuba ukuthi ngendlini yakho ngizonikela four times what I've robbed." Ubala iminyaka yakho yonke ongakaze uthayithe ngayo, uthi, "uNkulunkulu, I'm gonna pay you all that I owe you." Usuku, come on, talk to me guys, say amen. Wasuka ubani uZankewu, wathi, "uNkulunkulu ngiphe ithuba ngiyobanika." UNkulunkulu wabona akasaseyisoni ngoba the motive is right. Unemotive yokubuyisela lokho akutshontshile. UNkulunkulu wathini? Wathi, "Oh, you don't want to restore. Uh-uh, you don't want to restore." Uyazi restoration yini? Angazi lento nizongizwa yini i-restoration na restoration. Can I take your phone, bro? Can I take your phone? Anifuni ukuthi amen kule sonto. It's what we call, bamba, ngiyayithatha, ngimgebengile. And ngicela ungizwe kahle, mangimnika lento, aningizwa into engishoyo? Did I give him anything? Ah, nina nihlakaniphile man. Angeke ngimnikeze into yakhe, angeke ngithathe into yakhe ngimnike eyakhe lento. Bona lento ngiyayithatha kuye bese ngiyayibuyisa. Ingakathi uNkulunkulu akathi nginikeni, uthi buyisani. I-10% awumniki uNkulunkulu, eyakhe. Uma ungamnikanga uyisigebengu. Ungazishayisi futhi, "Oh, ngikhiphe i-10% emali engaka." Uyibuyisile because God is your shareholder. You are partnering with God in what you do. So when you've got this, then I take it away from you. Ngisiqhwaga. Number two, ngiyisoni. You took what belongs to God and you're not bringing it back. And mawuthatha uthe uNkulunkulu maseyibuye izoba iphindaphindiwe. Wathatha into beyenziwa uZankewu, bekahamba thathela abantu amafoni. Ngenza example, thathela abantu, thathela abantu, thathela abantu, thathela abantu, abe rich. Waba rich ngemali zokuthathela abantu. But makuzuka uJesu athi, "Hey man, ngicela ngizweni." Uvele bekayisoni ngoba umzwile makhuluma iBhayibheli, uthi, "Ngifisa ukumbona, mangambona lo Jesu abakhuluma ngaye." Umuntu oyisoni kumele zathi, "Nami ngiyasifisa mangamuzwa uJesu ekhuluma, mangasindiswa." Kumele kube ne-expectation from you. Ayithatha, wahamba nayo. Makabhizi hamba, ngicane ngizweni kahle, sengiyavala. Makahlangana noJesu, ugcwele amapokoto, uqhaga abantu. Athi, "uNkulunkulu, mara wawunganginikeza ithuba, sengikubonile, sengiyalazi iqiniso." Wonke umuntu owazi uJesu kumele angaphinde enze lento bekahlala yenza. Once ungathayithi, sewazana noJesu, wazi ukuthi uyisigebengu sa-after eza before zingcono, ngoba ile before singakazi uJesu, khona abantu abahlela bayigebengu za before, za after. Sewuyalazi iqiniso mara usagebenga namanje. Hey, ezinye ngoba igebengu ezinkulu ezihlakaniphile, ngizithole kahle namhlanje, zilova nasenkonzweni ngelanga le-tithe. Okusele ngibukele kwakhe endlini, uyangibona ukuthi uyisigebengu, angeke azifihle. Khona ezinye igebengu, makuyi-first Sunday or kuyi-last week of the month, bavele bahlale ekhaya, bathi, "Ngiyazi makuyiwa namhlanje kufuneka i-10%, ncane mina ngihlala endlini." And usenkingeni ngoba ungibhekelele manje endlini yakhe. You can run but you can't hide. Mawungezi kimi, ngeza kuwe. Uzuthi uZankewu usengonile, iqiniso sengiyalazi. If you can give me a chance, can I go back to everyone I've robbed? I won't give them restoration, I will give them restitution. Ngamanye amagama, angeke ngibanike lento engiyithathile, ngizobanika le ngiyithathile, ngiphinde ngibanike engcono phezu kule nto engiyithathile. I declare today, yonke into ethathwa uSathane izobuya iphindaphindiwe, izobuya ingcono ukudlula lethathiwe. Shout glory! Angazi iphi le moto ethathiwe, but ezobuya izoba ngcono ukudlala ethathiwe. Angazi imali yakhe ethathiwe yiphi. Makathatha i-1000 uSathane, ayabuya ama-100,000. Makathatha 100,000, ayabuya amamiliyoni. Makathatha imiliyoni, ayeza amabhiliyoni. I speak restitution upon all of you today. Restitution will give you better than what you lost. God will give you better than what you lost. Shout, "I receive." God will give you better than what you lost. Oh, bless you, bless you, bless you, bless you. uNkulunkulu makabuyise konke, uNkulunkulu makabuyise konke. For honoring this anointing, uNkulunkulu makabuyise konke. All those who believe in this anointing, may the Lord restore everything that the devil have stolen.